konke umuntu uyaphila la kaJesu, uyaphila futhi nakaShembe. Ningaluke nizenza juice, nanti iqiniso nginitshela. Njaba baphila la, bayaphila nasezinyangeni. Ningabe senenza ngathi baphila la kuphela. Nala siyabathandazela baphile nasenyangeni, bafike banyangwe baphile. Amandla ayafana. Umehluko isource. Umehluko isource. That is why ngathi wasihlola amandla kuthiwa sihlola umoya. Ngisho eBhayibhelini angazi ngakini akushiwo ukuthi sihlola amandla kuthiwa sihlola umoya. So that amandla singawa celebrate kanti asazi avelaphi. Ngomeke wa celebrate so celebrate isource yawo. Angithi amuza uPaul intombazana ikhuluma iqiniso laba izinceke zikaNkuluNkulu. Kwafanele avume wathi cha ngeke ngivume ngingazange ukuthi avelaphi. Les prophet wasethi hayi sengitholile asivele ekhaya phuma kuye moya omubi. Amandla futhi ane potential yokuthengeka, you can buy them. Hayi ngoba ngisho ngizwa laba basho ngisho ngoba kuseBhayibhelini kwafika umuntu wathi lamandla enisebenza ngawo ngakhokha malini futhi uyazi ayathengeka.